Angenibingelele sanibonani. Kusewuphedla indaba emlambo omunye engikhuluma naye. Namhlanje isihloko engifuna ukugxila kusona bakwethu isihloko sokubonga. To say thank you. Ngiyazi ukuthi we have got so many belief systems. And these belief systems wafica emhlabeni. Asizalwanga nawo but sizalelwe kuwo. Angibini. We were not born. We were born in them, all right, but not with them. So, sinomkhuba esiyesiwenze ukuthi when we achieve things, we say thank you God, which is good. Make no mistake. But what about the person who helped you to be where you are? What about the people who brought you on this earth? Have you said thank you to them? No. Kunabantu lana bakhuliswa abantu ongebona abazali babo izalukazi. Ezithi mase zibakhulisile bangabi nandaba. Kunabantu abathi at the same time futhi beachievile bese ethi umuntu, you know what? Mina I achieved ngoba ngiyathandaza. Ukuthandaza is fine, but it must be sincere. Akube neqiniso. Thina abantu abamnyama ukubonga kwethu sehlaba. They are rituals. Ubonge. Kunezinto ezingabongwa. Ayibonga imoto. But umuzi awubongwa uyavulwa ubikwe ufaka abantu abadala uzifakele wena ungafakelwa inyanga ungafakelwa umthandazo ungafakelwa ibandla. Kodwa okhulu, you say thank you kulabantu asebengale ngaphesha kwethu ongabazi. Into ehlupha abantu kakhulu futhi mangase kuthiwa uyinyanga noma umfundisi noma ubani ongasiza abantu kuleyo nto, you'll be a billionaire within 7 days. Ungahlali kwemali. Everybody is mourning about money. Wonke umuntu ufuna imali. Imali bakumkhiza ihlali kwasho wathi mangase nje ube nento yeqiniso ngempela abantu bakunika. Make nje umuntu nje mhlawumbe umfubathisa something or wamgaba imali yahlala cebe, you'll be a billionaire. Because that's what people want. Kanti lento destroy nesilahlayo. So therefore, uyazi kwenziwa yini? It's because yini ungazibuza ukuthi ngaphiwa umsebenzi, ngaphiwa imoto. Why? Who can give and take? Is there any good God who can give and take? No. The good God can give and keep. So, uphucwa yilo abantu ovela uthi uma usunakho bese uqhanje ubhekani. Ayive ngihlekisa indaba yabantu bamathenda. Abantu abagcina benamathenda babe bakhulu, big cars and everything. Okuzibuza into eyodwa ukuthi kwenziwa yini labantu abanamathenda babanje ugcineni? Because it's stolen money. So idlozi lakhe alifuna entshontshiwe, noNkulunkulu akayifuna entshontshiwe ngoba uthe ungantshontsha wasubonga wrong. So lokho kubonga wrong kwakho ikona ukushayana. Yiba neqiniso nje hamba emsamo ukuthi ngiyabonga nabasembe ukuthi ngikwazile ukuthi usibambana ngikhiphele u10 million esiuntshontsile asidleni. Musa uqamba amanga uthi necha ngiyasonta mina kwasho wacima vutha amanangabi ngokukhuluma iphutha. Ngakho ke engizama ukusho mina nakho bakwethu ngizoba mfushane ukuthi ake sithi thank you endaweni ecorrect endaweni right. Musu ba ashamed ngokufaka isiphandla ingane India layifaka nje intambo ebovu la. Musu ba ashamed uqamba amanga uthi wena uyasonta ube untshontshiwe. Musu ba ashamed ngokuthi wena ubulala umuntu uzutholele imali. Inkinga esinayo
We want to shine emhlabeni. But what about that song we always sing, elithi kukhona into isezulu? And yazi imali entshontshe wayivihlekisa. Umuntu vele athenga imoto uqhaqa bese faka ku Facebook. Futhi uFacebook ngathi walethelwa thina abantu abamnyama ukuthi chome kuwona. You know, singabi modest. So ke angisho ungangizwa kahle. Abelungu bayosa bayabraya. Nawe wenze njalo. Angisho hlaba. Abelungu, they less prioritize the church. They less prioritize the prayer. Amasulumane ayahlaba abantu benkosi. Igazi. Ngakho ke lezi izinto nini, oh no, I can't do it. They do it. They do them. Uyabuza ukhathi le position angiyitholi, hey, kwasho waqima ba promotana bodwa. You know, white people are no longer interested in positions in companies now. They're interested in their well-being. Travel nje phakathi kweGolden Ethic, udlule Harrismith, ukubukele nje ngensuku ezinzima Friday, Saturdays, phethe. La phethe lo wimpi nako market big bayadla bemi. They've got the money. Bayithathapi. Ukuphi wena uqhubela. Yini? Because you are saying thank you where it's not supposed to be said. To you, you are deceiving yourself. Uyazikhohlisa ukuthi le mali onayo uyithathephi. 5 things engizokushare nazo manje. 1, you are working. Who gave you that? 2, imali ayihlali. Why? 3, uthi uyathandaza but it's not working. Uyazikhohlisa. 3, uyahlala kodwa akusebenzi. Uyazi namasebenzi ngoba uyakubona ungcolile. Khona umuntu okubezile, khona odlale ngayo. Uyintshontshile into othi uyibonga. Awukwazi ukuthi utshontshe imali bese uzobonga ethongweni. You can't say thank you entweni entshontshiwe. 5, okugcina. Cleanse yourself. You know why this country is experiencing all these problems? Because it has never been cleansed. And it will continue staying in the mud as we are today. Akungicabangele leyo nto, ngikushaya kanjani.